Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Ufungisiwe undunankulu omusha waKwaZulu Natal. Ahlomle ngezongqongqosha wobumbano. Kanti selisemome elokuchibiyela emzumbe. Izindaba ze1KZN TV uzifundela uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Undunankulu wesifundazwe kwaZulu Natal uThami Ntuli uthi usuku namhlanje liyoba semlandweni njengoba ngesikhathi kukhankaswa alikho iqembu elalizimisele ngokuthi lizongena kuhulumeni wobambiswano kodwa abavoti ibona abathathele sosinqumo. uNtuli usho lokho eMgungundlovu ngesikhathi ethula inkulumo yakhe emva kokufungiswa kwakhe ngokusemthethweni. Phakathi kongqongqoshe abasha bathe bafunga namhlanje umama uThembeni Madlopha Mthethwa we-IFP, kuba umuntu omuhle Khawula waye-IFP, bese kuba uFrancois Rogers we-DA, kuba uMartin Meyer wayo i-DA futhi, kanti abanye nabo bangabasha owe-NFP okumbali wakashinga. Okunye sikubone kube uguquko kubona bonke ongqongqoshe bathe bafunga namhlanje amaqembu abemeleleke wonke kakhulukazi lawo angena emshadweni. Thula Sizwe Dominic Buthelezi swear that I will be faithful to the Republic of South Africa and will obey, respect and uphold the Constitution and all other law of the Republic. And I undertake to hold my office as member of the Executive Council of the Province of KwaZulu-Natal with honor and dignity, to be a true and faithful councillor, not to divulge directly or indirectly any secret matter entrusted to me, and to perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. I, Martinus Lucas Meyer, swear that I will be faithful to the Republic of South Africa and will obey, respect and uphold the Constitution and all other law of the Republic. I undertake to hold my office as member of the Executive Council of the Province of KwaZulu-Natal with honor and dignity, to be a true and faithful councillor, not to divulge directly or indirectly any secret matter entrusted to me, and to perform the function of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. You must raise your right. So help me God. I, Mbali Cynthia Shinga, swear that I'll be faithful to the Republic of South Africa and will obey, respect and uphold the Constitution and all other laws of the Republic. And I undertake to hold my office as the member of the Executive Council of the Province of KwaZulu-Natal with honor and dignity, to be a true and faithful councillor, not to divulge directly or indirectly any secret matter entrusted to me, and perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. I, Francois Adrianus Rogers, swear that I will be faithful to the Republic of South Africa and will obey, respect and uphold the Constitution and all other law of the Republic. And I undertake to hold my office as a member of the Executive Council of the Province of KwaZulu-Natal with honor and dignity, to be a true and faithful councillor, not to divulge directly or indirectly any secret matter entrusted to me, and to perform the function of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Swear that I will be faithful to the Republic of South Africa and will obey, respect and uphold the Constitution and all other law of the Republic. And I undertake to hold my office as member of the Executive Council of the Province of KwaZulu-Natal with honor and dignity, to be a true and faithful councillor, not to divulge directly or indirectly any secret matter entrusted to me, and to perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Undunankulu wesifundazwe ekhuluma nabezindaba into ayigqamisile ukuthi bazoqinisekisa ukuthi basebenza ngokubambisana ukuphucula impilo zabantu kanye nokushintsha izimpilo zabantu abasha. Uhambo lolu olusemqoka namhlanje
njengesifunda saKwaZulu-Natal ukuthi sibe nohulumeni ngokusemthethweni, uhulumeni ozosebenza ngokubambisana ukufeza lokho kuyiphupho labantu bakwaZulu-Natal. Njoba sesikwazileke ukuqoka namhlanje nalabo abazoba OMEC, sekusho ukuthi seqalile kuhambo lokusebenza njengamanje. Sizohlala ke phansi ke nabo ke sibuke ukuthi sihamba kanjani, kodwa into ehlala ibingikhalisa kakhulu njengomuntu obelapha kwamasipala ukuqhela kukahulumeni ama-spheres of government ebantwini. Inselelo kungabili ukuthi ixazululeke, then sizobe sesiqinisekisa ukuthi sisondela kakhulu ukuzama ukubuyisa ithemba nanokuzama ukufaka ithemba ngekusasa lesifundazwe, ikakhulukazi kubantu abasha nabantu ababhekene ney'nselo ezahlukene. Kutebakho Sibisi, wezindaba ze-1KZN TV, uChannel 261, ngisemGungundlovu. Yize kusuka umsindo ezinkundleni zokuxhumana malungana nemiphumela yokhetho lwakamumva olenganyelwe inhlangano yakwa-IEC, amaqembu ezepolitiki esifundazweni KwaZulu-Natal abuthalene enkundleni yezemidlalo iWoodbank eMgungundlovu ukuyoba-ke ngofakazi kugcotshwa undunankulu wesifundazwe nekhabhinethi lakhe. Amaqembu ehlukahlukene ayingxenye kahulumeni wokubusa ngokubambisana abonakale ehlomula-ke ngokumeleleka kwezikhundla zongqongqoshe. Amaqembu ezepolitiki aphawulile kwizinguquko ezenzekile namhlanje zikaNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli azimemezelile ngemumva nje kokuthi afungise ngokusemthethweni. uNtuli umemezele isigungu esiphezulu sakhe azohola naso uhulumeni kulesifundazwe ongqongqoshe. Okugqame kakhulu akwenzile uNtuli ukhipha umnyango wezokuxhumana komphakathi nokuphepha wawufaka ehhovisi likaNdunankulu, wathi loyo wezokuhlaliswa kwabantu wawuhlanganisa nomnyango wezokuthutha. Abamaqembu aphikisayo baveze lokhu. This is exciting. It's a new government. It's bringing about hope. And I think the partners that have been discussing this process for the last few days, everybody agrees that we've made promises to the community of KwaZulu-Natal and we've got to deliver to the electorate. So what you've seen today by the Premier's announcement of the shifting of portfolios and the announcement is all aligned because the serious work starts now. We need to deliver on our promises to the electorate. Appreciate ukuthi ama MECs abe-3 kodwa ama-department awu-4 in actual sense anikwe ukhongolose. Uma wabheka wonke lawo ama-department akhuluma ngenqalasizinda, akhuluma ngokusebenza, ubala ukwakhiwa kwezindlu, ubala i-transport, ubala ezemfundo, ubala ezempilo. Lokhu kusinika okanye kunika ongqongqoshe bakhongolose ithuba lokuqhubeka basebenze ngaphansi kwaNdunankulu besebenzela umphakathi. Amanye amazwi abantu abafakiwe ecabinet kuba abantu esethembayo thina njenge-IFP ukuthi izokwazi ukuya phambili. Esicelayo nje thina ukuthi nalaba phela abanye bamaqembu ufuna babambisane noNdunankulu ngoba egcineni umuntu ophethe indweba yeprovince uNdunankulu. Obekwenzeka namhlanje asivumelani nako ngenxa yokuthi asiyazi lento ebizwa kuthiwa government of provincial unity ukuthi ichaza ukuthini, ngoba ngiyacabanga ukuthi niyazi ukuthi uma sikhuluma nge-unity after they've been izimpi ezibekhona bese nje sesixabene manje ake sihlale phansi ke silungise izinto, so asiyazi ingakho asiyona ingxenye yayo. Ephawula ungqongqoshe wezezimali kulesifundazwe omusha uFrancois Rogers uthi ke kukhulu ke isifundazwe esingakulindela ukuthi imali zisetshenziswe ngendlela efanele. And to be given this opportunity is an absolute honor. I don't take it lightly. It's I always say it's not a sexy portfolio. Journalists don't really follow finance, but I think you need to follow finance because without the money we cannot actually deliver the services. And I think this is a critical time where we need to take stock of what we have, how we structure things, and we need to ensure that ultimately our budget aligns to dealing with the issues, the bread and butter issues that people have raised during the campaign. Kanti ungqongqoshe wezamabhilidi ehulumeni kanye nengqalasizinda uMartin Meyer
uthi ke kuningi ke umsebenzi osamhlalele. Yes, it's a very exciting thing, I think. We know that this province has got serious infrastructural problems that need to be fixed. And forming this new Department of Public Works and Infrastructure really shows this new government's focus on fixing that which is broken and moving this province forward. We need the water to flow, we need the roads to work, we need the buildings to look good, we need infrastructure for our people so they can get to correct services. So I'm very excited. It's a daunting task, but one with the help of the people of KwaZulu-Natal I know we'll be able to do. Laba bathi isifundazwe saKwaZulu-Natal sisezandleni ezifudumele njengoba uhulumeni uphethe ngokubambisana amaqembu ezepolitiki ahlukene amathathu okuyi-IFP, ANC kanye ne-DA. Ezindabeni ze1KZN TV, uAyanda Dube, kusemgungundlovu. Umphathi wekomishana engamele ukhetho kuleli uIEC kwisifunda ugu uzolile kaSiphiwo uthi ke sebemi ngomumo ukubamba ukhetho lokuchibiyela eMzumbe kumawadi ayisithupha. Kuzokhumuleka ukuthi lolu khetho lokuchibiyela luzemva kokuthi iqembu likaKhongolose lixoshwe wayengusomlomo kulomasipala uMzumbe uSibonelo Maphumulo nowayeyikhansela la Ward 11 kanti ke kwaphinde kwasula amakhansela eqembu leANC amahlanu kulo masipala najoyina iqembu leMK Party. Lolu khetho ke lokuchibiyela lizobanjwa ngolesithathu. Kulindeleka kadlana imlala amaqembu ezepolitiki ahlukene eMzumbe ogunelsen ingizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba kuzobanjwa ukhetho lokuchibiyela kumawadi ayisithupha. Kuzokhumbuleka ukuthi lezi inketho zokuchibiyela zizemva kokwesulwa kwamakhansela amahlanu eqembu likaKhongolose kumasipala waseMzumbe ajoyina iqembu leMK Party kanjalo ANC waphinde waxoshwa wayengusomlomo kulomasipala owayeyikhansela kuWard 11 naye wajoyina iqembu MK Party. Kanti umphathi wekomishana yengamele ukhetho kwisifunda ugu uthi sebekulungela ukubamba ukhetho lokuchibiyela. uIEC ngasho ukuthi ready to deliver by-elections aseMzumbe zakwa Ward 1, 2, 3, 9, 19. So kahle zi-6 wards that are affected by by-election. So as an organization we are ready because we've trained our staff last week on Monday. They are ready. At the same time we also received all materials, and today as I speak to you we're busy conducting our special votes which we district wonke eMzumbe i-home visits 1307. So plus ama voting station visits and special votes are 545. So lonto sinikeza utotal ka 1852. Ube seveza isizathu sokuthi kungani kugcine kuyiwe kukhetho lokuchibiyela. Njengoba sikhumbula kahle ku Ward 11 lo wapostponewayo i-by-election okanye i-vacancy there was caused by expulsion of a member by party, that is kwaxoshwa umuntu liqembu lakhe, then ke that led to i-by-election ngoba wawungikhansela loyo. Then to the other 5 resignations ngabantu baresigna eqembini labo, so kwabe sekuvuleka ke isikhala noma i-vacancy. Ube esebala amaqembu ezepolitiki azodlana imlala. It's a highly contested by-election ngoba sina 8 parties contesting the by-election. Mangawabiza with no particular order ngwabiza nje eyokuqala iANC ibe iAEF, then ibe iATM, then ibe iEFF, then ngikhohlwe iAPEMA ko A, then ibe iIFP, then ibe iMK party. IFP ngathi ngibizile ya. So those are the parties that will be contesting. It's 8 of them. The NFP eyogcina NFP. So there are 8 parties that are contesting by-election yaseMzumbe. Lolu khetho lokuchibiyela kumawadi ayisithupha luzobanjwa mhla zi-19 kwephezulu. Lo mbiko benwethulelwe uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Ake siye ngasezitolo sihlangabeze futhi masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. Ufungisiwe undunankulu omusha waKwaZulu-Natal. Ahlomle ngezongqongqosha wobumbano. Kanti selisemome elokuchibiyela eMzumbe.
Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamase uthi ikhomishana yokhetho ezimele IEC ibinawo amandla okugwema ukudideka obekungenasidingo ngaphambi kokuthi ke benze izinguquko noma ke ushintsho ngezinombolo zemphumela yokhetho. uShamase usho lokhu ngemva kokuthi kube nokudideka ngokushintshwa kwezibalo zemphumela njengoba sekuhlanganiswe nezibalo zamaphepha ezifunda phecelezi i-regional ballot. Umhlaziyi ozimele wezepolitiki uZakhele Shamase uthi ke ikhomishana yokhetho ezimele IEC ibingenza kangcono ukuvimba ukuqubuka kokudedeka kubantu ngokushintshwa noma ngokuhlanganiswa kwamavoti njengoba ke izibalo zangaphambilini zazingahlanganisiwe nezesifunda phecelezi ama-regional ballot papers. Ngempela sonto ke kuqubuke imvunge ngoshintsho olwenziwe i-IEC njengoba iqembu le-MK liveza ukuthi linobufakazi mamavoti angaphezulu kwezigidi eziyisishiyagalolunye angavezwanga kumenyezelwa imiphumela. Kukhona ama-ballot papers amathathu. Kwakuyi-ballot paper likazwelonke, kube iphepha lokuvota lesifundazwe, kube iphepha lokuvota lesifunda lokuthiwa i-regional ballot paper alase liqhama ngokuqala nqa ezinkethweni zonke zaba khona eNingizimu Afrika. Abaningi ke banombuzo ukuthi lelo phepha lelo lisizephi ngoba imiphumela ekhuluma ngesifundazwe ikhulume ngozwelonke ayisakhulumi ngalo region. Abasola sengazathi kusho ukuthi yiwo ke lelo phepha lelo elisiza iDA njengoba seliqhama seliphezulu so number 2 yilo ke futhi elikhwabanisile lasiza nabanye ukuze bangawi phela bathi bhu phansi. Manje ke kuningi ukukhuluma nokuqagula sengathi ke nayo IEC ngayicacisa kahle lonto ngoba akayicacisanga into ecacise abacacisile abahlaziyi koma bonakude abahlukene. Iqembu le-MK lithi leli iqembu lizogena enkantolo yamazwe ngamazwe mayelana ke nezinsolo zokukhwabanisa okhethweni. Isinqumo se-MK siza ngemva ukuthi ke isicelo salo sokuthi ke imiphumela yokhetho sichithiwe enkantolo yokhetho. uShamase uthi ke lokho kuyinto eyenzekayo nakwamanye amazwe. Kakhulukazi umkhonto wesizwe uya kwi-human rights internationally. Manje nalapho ke kunobufakazi obutshengisa ngokusobala ukuthi indaba enjengalezo ziyasiwa lapha yana ayigcini kuba indaba zangaphakathi ezweni kuphela. Kunamazwe amanye futhi amabili okwenzeka into efanayo. Okokuqala kathiwa abaholi bamaqembu aphikisayo bakwazi ukuya eParliament ngoba banamacala bafike baphumelela lapha yaphezulu. Namanje ingakho kunesasasa nethemba kubantu bomkhonto wesizwe ukuthi bazofike baphumelele laphana. Asikhulume lapha ngoba sikhulumela iqembu elithile, sikhuluma ngokuhlaziya ukuthi kwenzekeni okhethweni. uShamase uthi uma kwenzeka iMK iphumelela singabona ziba khona izinguquko kuhlanganisa nokuthi ke sibone nomsholozi engene eParliament. Uma ngabe kuphumelela icala elifakwa uMK party lapha internationally kuzoba khona ushintsho phela ofanele wenzeke ngoba okokuqala nje fanele umsholozi aye eParliament. Oqala lokho okwesibili kusho ukuthi mabethi nangempela ngokwezikhalaza bayibeka ematafuleni ngempela ukhetho ayiguqulwe lento lube free and fair. Ingakho phela khona nokhukhulela ngoqo namamashi abasa ko SABC bathi musana ukubiza lo hulumeni njenge GNU njengohulumeni wobumbano noma ubambiswana ayikho into enjalo akufani no 1994. Ingakho kukhona amamashi athi cha siyakhalaza ngokuthi anikushaye indiva esasikusho naqhubeka namamezela ukhetho okuchaza khona ukuthi kukhona le language khwebenzekalayo enibalekelayo okusho ukuthi maliphumelela icala lele MK laphana kukhona noshintsho lingenzeka. Let's get into Bus 1 KZN TV mina ngengosamkeliswe Nqulunga ngisempangeni. Bamashele isimo senhlalo esingasihle abakhubazekile abahlala endaweni yaseMayville eThekwini. Laba abatshele iziko lezindaba ukuthi ke ukuminyana kwezindlu kwenza kube nzima ukuqhubeka nempilo ikakhulukazi kulabo abahamba ngezihlalo ezinamasondo, izinduku kanye nokunye. Bathi bafisa ukubhekelelwa futhi kuphelenyana nokucwaswa kwabo. Bamashele isimo senhlalo esingesihle abakhubazekile abahlala emjondolo yaseMayville eThekwini. Njengoba sihlangane ngoba abantu abakhubazekile bahlala kwimjondolo la. Imjondolo la iyanetha. Kuneyinyoka ugesi lo ukuyixhunyelo. So bawelwa nayihlahla kule mjondolo so njengoba sizoveza ukuthi abalekelelo abantu abakhubazekile kule ndawo khona bezokhishwa emjondolo.
iloko lisabakhishwa imjondolo enenyoka imjondolo evuzayo. Laba basebenzise usuku lokubungaza amagalelo entsha ngonyaka u1976 njengoba ke bebambe imashi nokuthula ebiguduza emjondolo yaleli lokishi benxusa nomphakathi ukuba ke uyeke ukuhlukumeza abakhubazekile. Kube ilona libalulekile kuthina ngoba ngalolu suku lukhulu ezweni lona suku intsha iyasukuma ngalo makunenkinga nathi ke sikhubazekile sithi ke asisukume ngalo khona into yethu izokwazi ibe ngosuku olufanele. Umphakathi sicela usazi ukuthi singabantu siyafana nabo aphathe mina okhubazekile njengoba ephathana nanomunye umuntu ongakhubazekile. So ngamafishane nje siyafana, sicela lokho bakwenze ukuthi siyafana. Laba bathi ke basazoqhubeka nokusabalalisa izwi lokuvikelwa kwabakhubazekile nakwamanye amalocation. La video ngizokhumbula kwaba nezigameko zokumuka kwabantu bamuka abantu ngenhlanhla ke nangoNkulunkulu abantu abakhubazekile bamuka kulokho sizaphathwa isihlahla engekho esimweni eziwa mhla namalanga makukhona imvula makhona umoya yahlezi sisemthandazweni ukuthi sengabe sowela kaba kunamhlanje nje kunehlahla singaba nomnini siwele phezulu komuzi owodwa onezingane ezothuza khona ekhubazekile. Ngokwami njengohlalo weorganization angakaboni sekwenze okwanele ingakho sazoqhubazame and icampaign namhlanje la video yokuqala siseqale video la kwazinye ama-award nezinye indawo zaphinda siyenze ngoba ukukhuza i-video kuphela umuntu bese i-video kuphela akwenze okwenele kodwa sifisa ukuthi kwezinye indawo komlazi kofolweni almost i-KZN yonke kuyisifiso sethu leso umuntu okhubazekile emjondolo akekho la i-video kuphela kodwa almost i-KZN yonke indawo khona umuntu okhubazekile. Indabeni eziwani KZN TV kube uNtomkhona Mvubu ngiseThekwini. Uthi uswele izimpiko zondiza injabulo uNtombi Thuzwi Ngema oneminyaka engama-61 ubudala wasentambanana ngaphandle kancane wasempangeni enyakatho nelikaMthaniya. Njengoba ke namuhla kufungiswa ngokusemthethweni undunankulu waKwaZulu Natal umnumzana uThami Ntuli. uMangema uqhame kakhulu ezinkundleni zokuxhumana eshaya icilongo ejabulela ke ukukhethwa kukaThami Ntuli njengondunankulu. Uqhuba ke uthi wagula wazwayo wabona udokotela ngesikhathi kuphuma imiphumela yokhetho ebona iqembu lakhe lisalela ke ngemumva. Lona ke ngomfanekiso kaNtombi Thuzwi Ngema ongumlandeli omkhulu kaNdunankulu waKwaZulu Natal uThami Ntuli obefungiswa namuhla ngokusemthethweni. uNtombi odume ngelika Thuzwi kusabalaleke ivideo yakhe efutha icilongo ngenxa yokujabulela ukuthi kumphemba usengundunankulu waKwaZulu Natal. Ngilana lapha engikhona ngenjabulo yami engijabule kakhulu ngiyachichila. Ngicishe ngafa. Bengine stress ebengasazi ukuthi ngizoshintsha kanjani. Bengingena emagroupini ngibuza ukuthi kwenzakalani bebengasafisi ngisho ukungiphendula. Ngendlela ebebengibona ngiyona emva kokhetho ngigulile ngaze ngaye kodokotela. Ngabuya lapho ngalala phansi ngalindela imphumela yokuthi kwenzakalani. Kwenzakalani kumphemba, kwenzakalani kuSompisi, kwenzakalani kuNtuli. Uthi ke wagula wacishe wafa elindele imphumela ngendlela athanda ngayo iqembu lenkatha kanye noThami Ntuli. Into engijabulise kakhulu ngaze ngayikhohlwa ukuthi ngubani, ngadela ukuphila kwami. Endaweni yakithi vele kuneyinkinga, ingane ibingikhuza ngoba iyazi ukuthi kuneyinkinga endaweni yakithi. Kodwa naye ingane yami inkatha ngizali ibululu mina. Andizali ibululu. Ngikutshela ukuthi into ibiyenzeka lapho ngangingalele ngangine stress ngishawa yikhanda. Ngilele phansi ngithule ngicambalele. Ngilalela ngendlebe yami ukuthi kwenzakalani ngomphemba. Kwenzakalani ngoSompisi. Uchaza umuzwa abanawo ezwa ukuthi uNtuli usezoba ngundunankulu. Ngithe mase ngiza kuthona ngiSompisi. Usephumelele njengamanje. Uthatha ingubo ngayilahla lapha. Ngaphumela phandle ngavula. Ngathatha icilongo lami ngalishaya yathi ingane kimi mama bazothi nansi impi yahlaselwa ngathi angisenendaba noma sengafa namanje kodwa ngiyofela eqinisweni ngiyalazi izwe libuyele endleleni okuyona yona uSompisi umphemba uzosihola ngendlela ekuyona yona. Ngathatha ngambeka lapha ngabameza icilongo lami ngalimemeza lagcwala intaba ngathi thatha mphemba thatha Mphemba thatha ngathi saze wabaleka owalahlwa idlozi lakhe wabaleka ngoba kumnyama kuye sekusemehlweni ngathi thatha Mphemba thatha ngabona kuvuleka inkungu emehlweni yami ngabona kusa
ngabona ngiphila ngabona iphela inkinga enginazo. Lesigesi indaba zo1 KZN TV ngengosamkeliswe Nqulunga ngisempangeni. Ake siphinde futhi sihlabe nanali ikhefu sihlangabeze masibuya. Asiphinde sikubingelele futhi sikwamukele ukuthi usanda ke kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Ufungisiwe undunankulu omusha waKwaZulu Natal. Ahlomle ngezongqongqosha wobumbano. Kanti selisemome elokuchibiyela eMzumbe. Kuleli qophelo singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu 18 rand 23 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u23 rand 15 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe liphinde libe u19 rand 56 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu-$2,319 36 cents i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u-$84 25 cents umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezimidlalo. Umphathi wezindaba zikaHappy Mashiyana oyisitopa seKaizer Chiefs nobeselizwa ngendaba ijezi ngesizini ephelile uthebeke ithemba kumqeqeshi ozoqashwa ileli qembu ukuthi abuyise izinsuku zenjabulo kuye lo mdlali. uMashiyana oneminyaka engama-26 ubudala oyibamba emuva uhlangothini lwesobunxele wanyusela eqenjini elikhulu maphakathi nesizini ka-2018-2019 wayekade ke edlala enkulisa yamakhosi. Wafika kuyo-ke ngonyaka u-2014 ephuma kwi-Future Through Football FTF ngamafuphi nokuyiqembu ilanga kubo ethembisa. Selokhu afika kuleli qembu yisizini ka-2020-2021 okubukeka ke imhambele kahle. Kweka 2023-2024 kube mnyama kakhulu kunakuqala njengoba uCalvin Johnson oyibamba lomqeqeshi emdlalise e-league eyisithupha kuphela nowodwa weNedbank Cup. Kanti inkontileka yakhe iyaphela ngoNhlangulana ka-2025. Ake sikubhekele nasi isibikozelo sezulu esingalindeleka. Ngiyaziguqisa besikuphathele zona namhlanje sihlangabezena kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.